UYINKOSI. Igama lami Lindokuhle, ngishobeni moya. Ngizombonga uNkulunkulu ngoba ngiplana eziningi izinto ezenzakalayo esizwayo nasemsakazweni yonke indawo. Sekushone ibani endleleni kwenzeka ukuthi asizazi zonke lezo zinto thina noma abanye bethu abazazi. Kungumusa nalokho. Nginobufazi obuningi bazalwane, kodwa mhlawumbe ngizokukhathula kungabi kuningi kakhulu. Kuthena emsebenzini la engisebenza khona omunye umsebenzi okuke nenkinga nabasebenzi. So isisebenzi sabuhlungu. NgoMeyi 13 ngisakhumbula ukuthi ngingene emkhosini. Ngase ngingabhalela ubaba ukuthi ngingene emkhosini. Ubaba wangisendela ivesi eSamuel chapter 17. Kwakuyisonto ngalelo langa. So ngangiphathe kabuhlungu umoya ngophansi. Ngokuthi ngaze ngaye enkonzweni la engifellowship khona. Ngithi ngizobona enye incebo ngikhulume nalo udaba, but ayingekho leyo ncebo. Ngangena ngakhonza ngomsombuluko ngawuthatha 3 days. Kuthe ngawuqeda ngolwesithathu, ngolwesine uNkulunkulu nembona. Lo muntu engangithi uzoba khona enkonzweni ngesonto ngikhulume naye. Wathola ivision ebusuku yalento bengiyikhulekela. Uyena ongitshelayo yonke ukuthi incebo ngibona unje emsebenzini unenkinga kanje. Ngathi hawu hayi kodwa ukutshelile ngazamanga. Wayesasho wathi hayi no embonweni ubone semkhulekela ngesineke umuntu ebenginkinga naye. Ngambona uNkulunkulu lapho uthi yasasamanga. Ngakhuleka ngasikhuleka nangesineke. Mhlambe ngabo-October lapho umsebenzi uyaqhamuka. Hawe kunjani hayi ngiyaphila futhi ngaqhubeka nje ngathi uNkulunkulu ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu ngalokho. Okwesibili ubufakazi ngo-October 16 Monday ngangena engozini ngashayiswa itaxi. Imoto yashayiswa itaxi angena ngemuva. Side leso sipiyoni kodwa ngiyobhazi noma ngizomuntu khona. Bafika ama-breakdown. Le moto mashayisile ifonela yona la igila yakho. So kwafika ama-breakdown ngithi mina abizwe imoto kanti alawa iswele eceleni. Bayithatha imoto bayahambisa. Emsebenzini ngafike ngabatshela ibafethu nenkinga nje. Ngithi athi yini wena ushayiswe itaxi? Senkinga yini laba bantu abakhokhi abaleka noma ibhakisile iningwane yakhe origcine ihambile. Yabonga ngaba naleyo fee ukuthi ngisho ukuthi imoto yami ngisalo sengiyisala mina. Ngayithinta insurance yami ngezathu ezithize zayo ya decline. Benginama insurance amabili. Ngayithinta esibili yathatha udaba lami yahambisa yahamba nalo. Ngagcina decline. Ngase ngithi bafethu uma nabo lapho. Ngithi lapho sengisele insurance yale taxi. I-taxi be insured. But ayikhohlwa ayikho leyo nto leyo. Nomfonela i-owner not drive. I-owner sakhuluma naye owner hayi. Umuntu right nje washaya ama details imoto yami insurance yawo konke nje kwa right. Mangitshela labathi ifanele umbolo uNkulunkulu ongibongayo ayivamisile lento enzakalayo. Abantu bama-taxi nje almost 7 abantu babengitshela into eyodwa. Ngize ngibe novalo ukuthi ngeke basayilungisa. Kodwa ngasalandelela ku-insurance yabo balazi udaba bangi-claim number and stuff yonke leyo. Ngenkathi le insurance sibili ngidecline ngisho esidonsile imoto bewuyede nabo be-assess. Base bethi ngoba le breakdown le eyadonsa imoto lapho ibingekho yayingakhona isiwe ibona. So le 4.6 malume le khona bathi leyo mali engikhokhela.
So ngikasi decline ke insurance ebida athi no angabe uthatha imoto lapha la bayibeke khona bese ngikhokhela 4.6. Ngiyabonga ngazi ngikhala lapha. Thatha imoto okhane imali. Kwahamba isonto bangibhizi emsebenzini ngacela umsebenzini ukuphuma ngaphuma kale ngaya eThoyilezo bathandaza UJESU KRISTU UYINKOSI singaphatha simoto umsebenzini ngapha ngaya khona mangifika khona bafuna i-ID ngabani i-ID base bethi angilinde 15 minutes basafuna ukubheka isimoto ekweleni kwakhona izwi lithi ayi batshela ukuthi wena kuno-4.6 okumele ukhokhe bengabe sebe-eda kule mali leyo hayi kokunye elinye izwi lathi ayithula ayingathula ngaphandle ekhompyutha waphela 15 minutes akhona lo sisi wayengisiza eyangala e-office labo mayefika ngala wathatha mhlawumbe isikali esincane wabuye sibuye namaphepha ale moto yami le ngiyabona waphethe wayesethi ephethe nesikhiyi wathi angisayine wangisiye ngaphuma time ngilokuthi kunangokho 4.6 kusho ukhokho ubani ngoba le insurance ayikhokhanga ngesholo ayikhokhanga insurance uyona ngisendela i-message ithi angiphathi 4.6 and laba ngeke bayikhokhe futhi le mali la iyadina imoto ekhona engamdumisa uNkulunkulu anama ngazi ngaye mhlawumbe isonto lonke ngithi mhlawumbe bazophela babuyele kumina bethaye khona imali eshodile yabo hayi lutho ngibonga uNkulunkulu imoto ilumiswa yibona laba-ke yabona uNkulunkulu ngidumisa kakhulu kuningi bazalwane mhlawumbe ngaphela isikhathi ngithi uJesu KRISTU UYINKOSI impilo yami ngimdumisa.